Lacho elokwijo lipengeza ukufika kwethu siliqela lendaba yekhaya Jikelele photo mbukeli apho ukhoya ndixela kaloku ecacado eqoboqobo emgugundlovu neziphaluka. Namhlanje ke ngumhla wama-28 oko ke kuthetha ukuba sekusele nje iintsuku ezimbini kuphela singene kweyomnga uDisemba. Kuvimba wethu ke wanamhlanje sikulayishele konke okunesondlo nokuza kufundisa ngezinto eziquka ezisematheni, ezopolitiko, ezemidlalo ndibala ntoni na. Kodwa ke andizukuqwelela zingekaqali masingene kuzo. Njimlo ukhelo saka luvisi umahlongoti. Mbukeli sasho sangena nezicabha sangena sakhulukudela wena wabona amaphoyisa ezolanda isigebengu sendawo. Lo mkelene zoke mbukeli usuku ususho ukuthi kuyaqala ingqayizivele yohleli ekhaya Jikelele. Olwesibili ke usuku lusombulukile isonto kanti sokwethulela konke okudingayo indaba umhlahle wesimo sezulu njalo njalo. Sabona mbukeli wami lapha ensuze matshematshe nalapha phansi emdlovana siyabingelela siye ekhaya Jikelele. Igama lami nguNonqolo kwaMwale ihlabangane limhlophe qwa. Mbukeli nje baqala uhlelo ke kubalekile ukuthi ke sibheke ehamba phambili. Kuqubuke idubedube ngaphakathi enkantolo ngesikhathi kuqhubeka ukuqulwa kwecala likalowa unozinti we-Orlando Pirates kanye nebafana. Ngizwe nje kumemeza uma memeza igama lami andile mangithi ngiyaphaphama ivele ibhamu seyaqhuma egcekeni. Kufaneleka ukuba ungaboni ngasonye kolusapho kukhokele ekudutyulweni kwabulawa amalungu amane osapho lunye emfume kumazantsi eTheku. Themba likaMazizi noNzotho lona nguNosifikani uManzotho ubukele iEkhaya Jikelele apho ufumana indaba ezemidlalo nezenkcubeko kanye nezamaciko afana nami. Hlala ubukele ngoLomvulo uyotsho ngoLwesihlanu. Kuqubuke uthuthuva ngaphakathi enkantolo ephakeme esePitoli ngesikhathi abanye babasolwa ecaleni lokubulawa kaSenzumeyiwa behelizisana nomunye wojele abebeqaphe ngaphakathi. Kuthiwa ke mbukeli umsusa wodweshu umyalelo okhishwe ujele ukuba abasolwa bahlale ngendlela eyamukelekile uma besenkantolo. Ngaphandle kwalokho ke obethula ubufakazi uBrigadier Bongani Gininda owabeke ehola uphenyo kuleli cala lokubulawa kaMeyiwa. Kube nesithombe esingesihle enkantolo ephakeme ePitoli namhlanje kuseni lapho kuqubuke khona impi phakathi kwabanye abasolwa kanye nojele ngesikhathi kusathathwe ikhefu emva kokuthi omunye ujele etshela abasolwa kuba bangahlali phezu kwebhenji. Abasolwa ke abazange bawuthathe kahle umyalelo. Umshushisi ke wombuso Advocate George Baloyi kudingeka ukuthi azise inkantolo ngokwenzekile. During the short adjournment there was a scuffle between the prison warders and some of the accused number 34 and 5. Kubike sekubizwa ujele kuba azochaza. Okay. I stood up and then shouted Nduli. I'm not familiar with their names. Nduli, you cannot sit like that. This is court. So he was like, no, you're not going to tell me how to sit here. And then I came closer. I was like, no, you are going to sit proper way. 3 of them were howling now. If you start this thing of yours. Ijaji ke libe selicela kuba kuhlonishwe inkantolo. Kusenjalo ohola uphenyo uBrigadier Bongani Gininda ubeseqhubeka ke nokwethula ubufakazi notshele inkantolo ukuthi umsolo wokuqala uMuzibiya wavuma icala mhla zingamashumi-30 kuNhlaba ka-2020 ngosuku aboshwa ngalo. During my interaction with him, I did not observe any sign of panic or uneasiness before we started with the discussion. Nor did he raise any complaint with me. Ugininda ke uzoqhubeka nokwethula ubufakazi.
Kukhaneleka ukuba ukubethabethana kwezimvo phakathi kolusapho kukhokelele ekudutyulweni kwamalungu amane osapho olunye emfume kumazantsi weTheku. Amapolisa aphanda ngesisehlo. Sekuyisigameko sesibili lesi kuhlaselwa lomndeni wakwaNgidi esikhathini esingangonyaka. Kwesokuqala ugogo noMathemba Ngidi obeneminyaka engu-59 walimala kabi ehlaselwe ekhaya. Kulokhu yena nomyeni wakhe uBhekisizwe Ngidi abasindanga. Kanjalo nendodana yabo uThabani nomzukulu Siphesihle. Iningi labo litholakala lidindilizile ngaphandle kwendlu yabo njengoba kade bezama ukubalekela intululwane yeinhlamvu ebeqhululwa ngamafastela neminyango. Omunye kwabasindile kube umakhelwane wesifazane odubuleke inyawo. Umndeni wabagilwa uthi ufe olwembiza. Ngizwe nje kumemeza umama memeza igama lami. Andile. Mangithi ngiyaphaphama ivele ibhamu seyaqhuma egcekeni. Ngiphume ngiqalazeke nami ngendlela engiqalaze ngayo. Ngibona ukuthi hayi kushubile ngempela la. Kledla leyo ngakwazi ukumanage mina ukuthi ngikwazi ukubaleka. Amaphoyisa athi lesigameko simataniswa nesokuqala la kwakusola khona imbango emndenini. It looked like the assailants knew what they wanted and where they were. So it couldn't have been coming very far. It could be within the family, like I've said, that there's been ongoing family feuds. Akekho saboshiwe ngalesi sigameko, kepha amaphoyisa aqinisekisa ukuthi alandela abalisa abahlanu. Eyindabeni za SABC nginguvusi Khumalo emfume eningizimu yeTheku. Ucwaningo lokamuva lo Human Sciences Research Council udalule ukuthi isifundazwe KwaZulu-Natal sihamba phambili ngezibalo zokubhebhetheka kwegciwane lesandulela ngculazi kanye nengculazi uqobo. The distribution of HIV prevalence in the country among those that are 15 years and above, we can see that the provinces such as KwaZulu-Natal, Free State, Eastern Cape and Mpumalanga still have the highest prevalence of HIV, ranging from 18.7 to 21.8. And then provinces in Northern Cape, Western Cape still have low HIV prevalence between 8.2 and 11.6. So that is the distribution of HIV in the country by province. KwaZulu-Natal is still leading on the prevalence of HIV. And of course, we'll need to understand this in relation to the intervention and the program, as we'll see as we go along. Amapolisa ephondo laseMpumalanga acela kuluntu olunokuba nolwazi malunga nokubulawa kwesibini emganduzweni ngaseHazyview ekhaneleka ukuba amadoda angaziwayo ahlasele ngethuba likacimicimi. Amaphoyisa anxusa amalungu omphakathi ukubalekelele ngolwazi olungaholele kuboshweni kwabasolwa abayamanisa nalesigameko. Kusolwa ukuthi lezi thandane zihlaselwe endlini yazo kanti abukho ubufakazi bokwebiwa kwempahla. Singumndeni silimele kakhulu. Siyawadzinga timpendulo, siyadibuta siyadiphendula ukuthi ngabe konakele kuphi. Because asikeva lutho thina ukuthi kunala abantu balwa nabo or kunala bacabene nabo previously, so silimele kakhulu. Amalungu enhlangano ebhekele ukuphepha komphakathi athi asela lobenyuni. And we complain ukuthi abasengedela amaphoyisa ngoba le masoyi era ikhulu kakhulu. So sitiva sithuwile ngoba last week bekuna 2 fusilebuleyo kwaba na 1 and then now it's 2. So every week la masoyi siyabulawa. Amaphoyisa akhathazekile ngezigameko zokuhlasela kule ndawo. Ivule imlando yethu yokubulala khona ngala emasoyi lapho khona umndeni munye bababulele bonke. U-Provincial Commissioner wethu ukhombisile ukusimisela ukuthi uzawu establisha ithimba lema-detectives ukuthi babukele yandawo yasemasoyi. Imasoyi iproblem kakhulu nathi asilala esimaphoyisa aseMpumalanga. Uphenyo liyaqhubeka. Unomsa Chabedi umenyezelwe njengesikhulu esiphezulu esisha somsakazi lomphakathi SABC lokuza nje bese kuphele inyanga engaphezudlwana kwezine singavaliwe lesi sikhundla emva kokuphela kwehlandla lesikhulu sangaphambilini uMadoda Mxakwe. uChabedi uzoqala ke lo msebenzi wakhe emhlalulunye kuNdasa wangonyaka ozayo. Ms. Chabedi brings with her a wealth of experience in corporate South Africa.
which spans both the public sector and the private sector, and also, importantly, she also brings experience from the broadcasting sector, which plays well to assist us in turning the fortunes of the SABC. The first thing for us is to ensure that all the employees of the SABC are rallied behind the strategy of the SABC, which we are currently in the process of developing, which will guide the work of the SABC for the next 5 years. That is critical for us because great as she is, as our CV suggests, she will need everybody at the SABC to be able to assist us in turning around the fortunes of the SABC. Abalawuli bemoto iVolkswagen eMzantsi Afrika bayawaphika amahe okuba le nkampani iceba ukushiya eMzantsi Afrika. Icandelo lezithuthi negalelo elikhulu kwezoqoqosho kweli. Ingxelo ekhutshwe National Association of Automotive Component and Allied Manufacturer ithi icandelo lezithuthi ibe negalelo engange 4% kwimveliso yeli. It sends an uncertainty to even the would-be investors in that automotive sector, because who's going to want to come and invest a business in an economy that's got no certainty in terms of power supply? Inkampani Volkswagen izikhabile intetho besasazi kumakhasi onxibelelwano ezithi inkampani zokuhamba kwelomzantsi Afrika. The social media reports claiming that Volkswagen is planning to exit South Africa are incorrect. The post on X present false information which has been taken out of context of the interview the Volkswagen Global CEO Mr. Thomas Schaefer had with Reuters on Friday. Volkswagen is still fully committed to South Africa, where it has been manufacturing vehicles for over 72 years. Kukho izimemelelo zokuba urhulumente akhawulezise iinzame zokuphucula indlela yokuvelisa umbane ukuze inkampani ezinkulu zingahambi eMzantsi Afrika. Dingulerato Ofekisi kwindaba ze-SABC eGqeberha. Amadlela ndawonye ANC Khosathu ne-SACP achaze ukukhwatshaniswa kwenani leRandi kuleli njengemizamo ehleliwe yokuqula umbuso. Ngasaqaleni kwenyanga ephezulu ibhange iStandard Chartered livumile ukhokha inhlawulo engaphezulu kwegidi engama-42 zamarandi ngey'nsolo zokukhwabanisa inani leRandi phakathi konyaka u-2007 kuya ku-2018. Njengoba ilakuleli libhekene nengwadla yokwenyuka kwentengo yopetrol kanye nokumba eqolo kwezindleko zokuphila, sekuvele izinsolo zokuthi amabhange akhwabanisa iRandi. Lokhu ke aqala ukwenzeka kwazise ngo-2001 owabe engumengameli wezwe uThabo Mbeki wasungula ikhomishana eyabe iphenya ngokukhwatshaniswa kwamandla eRandi uma liqhathaniswa nedola laseMelika. Kepha-ke kubukeka sengathi le khomishana yasheshe yavalwa. As the SACP, we call on the government to revise our laws. We need to have currency manipulation punished for what it is. That is corruption, crime, economic sabotage, and a regime change agenda. Umfelandawonye wezinyunyana zezisebenzi iKhosathu ufuna abanindekayo bakhalelwe ngamasongo kaSigonyela. The National Treasury cannot be trusted on these things. And the National Treasury is the one that has been leading engagement about the austerity measures. Do they want to tell us that they were not aware about this? Ngakolunye uhlangothi ne-ANC imbala eshaqekile ngokunqunywa umlomo kwezisebenzi emnyangweni kaMgcini Mafakazwe lonke ngalolu daba. Rand was manipulated. I've never seen a Minister of Finance with his beautiful head explaining to the Republic, what is this thing? There is a statement issued by National Treasury and a Ikhomishana yezoncintisana iqagula ukuthi icela ku-1 trillion wamarandi imali okuhwetshwe ngayo ngokungemthetho phakathi kuka-2007 kuya ku-2013. Beluphezulu uhwebo lweRandi ezimakethe makuvalwa izolo. Libizu 18 rand 71 edoleni laseMelika libo 23 rand 60 cents kupondo kanti lingu 20 rand 44 cents ku euro. Ibrela laseBotswana libizu 1 rand 38 cents. IJSE ivale inkomba yezabelo iphansi.
Igolide yalibiza $2,011 i-ounce, iplatinum ibiza $920 i-ounce, oil ongahluziwe ubiza $79.73 umphongolo. Mbukeli okwamanje ke sijike qhu ngapha ngaseyitolo emva komzuzwana na kanjani siyabuya. Siphinde sikwamukele mbukeli wekhaya Jikelele kanti mangabe siqhubela phambili izindaba esiphathele zona amaphoyisa asesifundazweni eMpumalanga anxusa abazali kanye nalabo abanakekela izingane ukuthi baqaphele kakhulu njengoba zanda igameko zokudlwengulwa kweingane eForceman eMpumalanga. Amaphoyisa athi ke igameko ezibikwayo ngeze izingane ezineminyaka ephakathi kweyisikhombisa ne13 ubudala. Ingabe iqaleni lezi igameko zikhungethe ziphi kanye ke futhi izingxenye zesifundazwe eMpumalanga ukuthola kabanzi ngalokho sixhumana ngocingo nokhulumela amaphoyisa eMpumalanga uBrigadier Selvi Muhlala. Asikubingelele Brigadier sikwamukela ohlelweni Ekhaya Jikelele sibonge ngesikhathi sakho namhlanje ekseni. Ngiyabingelela umsakazi ngiphinde ngibingelele babukeli nabalaleli program. Brigadier Muhlala sicela nje ukuthi uqale ukusichazele kabanzi ngalomkhankaso oqwashisa abazali ngezigameko zokudlwengulwa kweingane. Iqiniso ujenene wethu u-Provincial Commissioner waseMpumalanga u-Lieutenant Makalente Mela ubona ukuthi kube ngcono establish itimba aqale itimba nemafokisi ukuthi babukane ngcono namacala lawo. Since ethumeni kwe-financial year yethu ya 2023 sibone kakhulu ngala eForceman kuba namakhisi anjalo abantwana laba neminyaka yo-7 iminyaka yo-7 ne-13 bahlukumezwa kakhulu. Sesibona ungathi imoto superant yakhona iyafana babathatha badlala bayobahlukumeza then babayekele kanjalo ke. Sesibonile njengoba futhi singenile kulomkhankaso wethu we-16 days of epidemic of no violence against women and children. Sesibonile ukuthi amacala la ngcono si specifically sibukane nawo sibone ukuthi ngibobani kwasolelwa kule ndaba lezi. Kwamanje sigcina sesikhipha nezithombe ama-identity amathathu la vele sibona ngathi angasikhona ukuthi asisize towards ukuthi si-assiste ama-suspect lawo. Brigadier ngabe siqale nini lezi igameko ukubonakala? Ukubonakala ngathi ngisho i-incident yokuqala sibayiripota ngomhla ka-31 March yona this year ilapho khona sibona ukuthi sithole i-report yokuqala then ukusukela lapho ke aqala eza kanjalo alandelana kodwa uyabona ukuthi kakhulukazi ayenzeka endaweni yase-Forceman ngase-Witbank. So uyabona ukuthi ungathi labantu labane mhlawumbe ukugula kwengqondo or bane obsession yokwenza lamacala lanje. Manje Brigadier ngokubonakala kwezinto ngiyabona lapha njengoba usho na ukuthi bese kuphuma imfanekiso sikhona imfanekiso ephumile abantu abathathu abasolwa abathathu. Ingabe mhlawumbe basebenzisana noma mhlawumbe umuntu nomuntu abazani umuntu nomuntu nje uzenzela yedwa lobugulukudu? Kwamanje msakazi ngiloko sifuna ukuhlola ukuthi ngaba umuntu oyi1 or abantu abayi3 abahlukene bangasebenzisani. Siyathemba ukuthi mhlambe information lesingakhona ukuthi sithole kumphakathi ingakhona ukuthi isize kakhulu ngoba ama-victim mancane ama-victim ngeke bakhona ukuthi bakunikeze i-information eningi kakhulu nokusaba bayasaba because basize bancane kakhulu. Kungayenzeka lokho kupossible ukuthi uthole ukuthi mhlambe ngasho ngithi i-team or bayasebenzisana or ungayenzeka ukuthi uthole ukuthi abantu abahlukile kodwa umbuzo osinawo nathi simaphoyisa ukuthi indaba ukukhethwa le ndaba inendawo yase-Forceman indaba iyenzeka kakhulu kule ndawo le yase-Forceman asisho sithi kulezinye indawo azenzeki but kodwa bawukompera isifunda sonke sibonile ukuthi kakhulu kwenzeka la e-Forceman. Brigadier ungathi ke lezi igameko zokudlwengulwa kweingane njengoba na ususho ukuthi zichapha ke eForceman kanjalo ke nalapha yana eWitbank ingabe yizo kuphela indawo kusabikwe kuzo lezo?
izinga eliphezulu izinga eliphezulu lelibisesembiyiwe lisefosman kwezinye indawo akwenzeki kakhulu njengasefosman so zikhona akhona amacala njalo kodwa ke ngeke nje alingane nasefosman iloko sicela sibona ukuthi cha asukathathe lawo asefosman siwabuke ngokubene team ukusukela lapho ke izawuthatha wonke amadokethi na involve abantwana nyathepha uma ku province yonke bakhona ukuthi babheke ukuthi akubona abantu laba bayenza efosman na ngayenzeka ukuthi mhlambe bayahamba abantu laba aqala efosman bahamba endaweni ezinye kanjalo Iphini lingamengameli uPaul Mashatile ubelapha esifundazweni ezokwethula umkhankaso wokulwisana nesihlava sokubulawa kwabesifazane. Ingabe singasho yini ukuthi lesi sifundazwe sinenkinga kakhulu? Cha, mhlakaza angikwazi ukukhulumela inkulumo yakhe uba Mashatile kodwa ke thina ngeke ngithi iprovince inenkinga kakhulu. Thina sikhonile ukuthi si-identify indawo i-1 le yasefosman. Kulezinye indawo ngeke ngisho ukuthi kube inkinga njengaleya efosman iloko nomkhankaso wakhona siuxolise la khona efosman. Manje siyabona lana brigadier ukuthi ena laba bantwana mangabe njengoba ubusushilo nawe ke wathi uzama ukuchaza ukuthi ena baye benze njani mangabe ke bethathele izingane ngiyabona ukuthi ezinye zithathwa lapha ezisuke ezidlala khona njalo njalo mhlawumbe nje mangathiwa uyaxwayisa ke abazali noma zona izingane qobolwazo ungathi nje mhlawumbe ena ikuphi okufanele kwenziwe ukuze zigweme ziphephe izingane zingayitholi sezizisulu zalokho. Angithola ukuthi izingane zinelungelo zokuthi nazo ibe izingane zikhona ukuthi zidlale sibe zinjoye njengomngane bazo kodwa ke siyacela kubazali or kuma guardians abantwana babathi mwadlala singabe ungathi sibayigligent sibayekela kakhulu singababoni asizamini ukuthi sibe eceleni kwabo siyazi ukuthi badlala kuphi badlala nabo bani ungathole ingane since ihamba ekseni sekushaya nabo intambama umzali angazi ukuthi ingane yakhe ikuphi njengoba babhala ama-exam abantu base baqedile ama-exam iy'kole zobakhulula uthole ukuthi bakhululekile basemakhaya bazohamba badlale kanjalo ilanga lonke asizameni ukuthi omunye ababekile omunye abone ukuthi badlalela kuphi so that makune something lebaphazamisa isikole ukuthi sibabone ingane ingahamba isikhathi eside umzala ngazi ukuthi ikuphi ingane ifanele sithi mazamile zodlala siphinde sibuye mhlambe bazodla or bazophuza amanzi njengoba nokushisa kukhona sikhona ukuthi kuba monitor i-movement yabo nokudlala kwabo. Brigadier ke lo mkhankaso wenu uzodonsa isikhathi esingakanani? Mhlakazi le iproject lengeke sithi izoshesha iphele thina sifuna ukubona kuna ukuthula abantwana baseMpumalanga abadlala ngaphandle kokuphazamiseka ngaphandle kokusaba lo into enkulu lesifuna ukuyenza ukuthi abasola laba baboshwe bakwetshwe then futhi singasawaboni amacala athi iloko lokusifuna ngeke sinikeze i-time frame sithi sifuna ukuthi i-36 months or 7 months cha sifuna ukuthi vele kuphele nya ungasabe khona ubulelezi kunjani ungasabe khona. Brigadier iziphi ke mhlawumbe ezinye inhlaka mangabe zikhona enisebenzisana nazo kulwa nalesihlava? Mhlakazi siyasebenzisana kakhulu nabo CPF siyasebenzisana nabo nemaphoyisa nema security losathi ubika iPOSEC siyasebenzisana nama-community siyasebenzisana namasonto faith-based organization abafundisi siyasebenzisana futhi neinyanga ama-traditional leaders siyasebenzisana namakhosi ama-traditional leaders siyasebenzisana nenhlangano eziningi kakhulu mhlakathi maphoyisa aseMpumalanga. Hayi sibonga kakhulu ke Brigadier ngesikhathi sakho namhlanje ekseni nje sifise sengazi ukuthi engathi ke ningayithola lezi igila mkhuba ukuze lesihlava siphele nezingane zibuyele ekutheni zikwazi ukukhululeka ziphephe ube nosuku oluhle. Yebo. Lowo ke mbukeli beku Brigadier uSelvi Muhlala ukhulumela amaphoyisa esifundazweni iMpumalanga besixoxa naye ngomkhankaso oqwashisa ke abazali kanye nalabo ke abagada izingane ngesihlava sokudlengulwa kwezingane njengamanje ke mbukeli ke sibheke ezeyimakethe.
Sibambe ngazo zozibini imbukeli we-Ekhaya Jikelele ngokuba usahleli nathi. Sandisiwe ngosuku isivumelwano sexeshana sokubeka phansi izixhobo zemfazwe phakathi kweRussia kunye neHamas nebekulindeleke ukuba siphele namhlanje. Siyasababona ke kukhululwa inhlaningi yabathunjwa phakathi kwalamacala amabini. Lo gama ke sihlabelana mgama ingxoxo zokwandiswa kwesisivumelwano sokubeka phansi izikalo. Kukho inxalabo yokuba ingaphinde iqale apho ithe xa khona lemfazwe. Ukufumana ke uhlalutyo olunabileyo ngesisivumelwano sinaye umhlalutyi wemiba yamazwe ngamazwe uGqirha Vusumuzi Sibanda we-African Diaspora. Gqirha Sibanda, masibulise sisikwamkela inkqubeni sibambe ngazibini ngokuba wenza idinga nathi namhlanje. Ngiyabonga, ngibingelele nabalalele. Gqirha, khawunabisele nathi into yobana kutheni kwenziwe isivumelwano sethutyana kwaye yintoni mhlawumbe uba ungachazela nje nombukeli xa sithetha ngesivumelwano sethutyana sithetha ngantoni? Ake ngithi mina isivumelwano sethutyana kusho khona ukuthi okwesikhathi esithile kuyavunyelwana ukuthi laba abasempini bangalwi ukuze kube khona into ezithile ezizokwenzakala. Enye yezinto enza ukuthi i-United Nations kumbe inhlangano yezemazwe wonke ikhale kakhulu ngokuthi lesivumelwano sibe khona bekuyikuthi idinga ukuthi kube khona usizo oluhambisa abantu abalimeleyo abadinga ukuthi bathole imithi nodokotela babalaphe bathola ukuthi nokudla ngoba kungasekho namanzi kusiwe kuleyo ndawo ngoba laba basiza abantu bebenganelisi ukufika lapho. Kanti ke ukuthi leso sivumelwano ke esokuthi kume ukulwiswana kwesikhashana sike ukuze kufike kuso kuye kwavunyelwana ke ukuthi laba abeHamas bazokhulula abantu ababathumbileyo abase-Israel ukuthi nabo aka-Israel labo abababophileyo ngesikhathi kuliwa ngoba kuba khona laba ababoshwa ngesikhathi sempi ababizwa ngesimngisi ukuthi ngama-prisoners of war nabo bese bededelwa ke i-Israel siyazi ukuthi ibhekelele ukuthi kunabantu abangama200 namachumi amathathu nasishiyagalolunye abathunjwa mhla ka-7 October lapho iHamas iqala ukuhlasela i-Israel. Okusho khona ukuthi abangawase-Israel usho ukuthi Israel ifuna ukuthi ithole bonke labo bantu bayo ukusuka kuyiHamas. Xa kukwazeka mhlawumbe ukuba iSirayeli kunye nayo iHamas bafikelele kwisivumelwano soxolo, ingaba kutheni kungenziwa isivumelwano esisigcina nje singaboni mhlawumbe kuthiwa 2 days kuphela? Kutheni nje esisivumelwano ingabi sisivumelwano esisigcina? Ngibona ngathi akukho lula kakhulu ikakhulukazi kuzwekazi la kaIsrael ngoba ngicabanga ukuthi nawe uma kungenzeka ukuthi namhlanje izwe lase-South Africa lihlaselwe yiMozambique bathathe wena wedwa nje kuphela bangathathi nibe babili. Uma wena ungabe uthunjiwe ulapha eMozambique ungabhekelela ukuthi izwe lase-South Africa lenze konke okusemandleni ukuthi uphume kulobo buthunjwa ukhululeke. Ngakho siyabona ukuthi iIsrael kuyo ikhona lento eyokuthi inabantu bayo abathethwe ngokungekho emthethweni ngokuhlaselwa kungenasizathu kungekho ukuthi amazwe lamabili asempini bathatha ke labo bantu. So iyadinga ukuthi ithole abantu bayo kanti iqiniseke ukuthi ngeke nangelinye ilanga iphinde njalo ihlaselwe nje ingabhekile. Kanti siyazi ukuthi nabaseHamas nabo ngoba behlala bekhalaza isikhathi eside ngokuthi bona abahlala ngakahle nabo ke banalokho kufisa ukuthi mhlawumbe ngabe bayakhululeka baphile ngendlela abafuna ngayo noma ingeyona indlela ejabulisa kwaIsrael. Ngakho kukhona impela ukungazwisisani phakathi kwalamaqala amabili okuyikuthi okungenza ukuthi lento iqhubekele siya phambili. Kanti angiboni njalo ukuthi elase-Israel lingavuma kalula nje ukuthi impi iphele lingazange lenze konke okusemandleni ukuthi liqiniseke ukuthi iHamas ayinawo amandla ayinalo ikhono elokuthi iphinde ihlasele njalo. Kungakho nje ukuvumelana kwesikhashana kubangelwa ukuthi amazwe ayaphoqa ukuthi Israel kunabantu abaningi abafileyo ngenxa yokuthi ithobela mhlawumbe isivumelwano samazwe omhlaba wonke kungakho ithoba ivuma nje kancane ukuthi ake kumiwe ukuze kutholakala usizo kule ingane neyishonile neyilimele nabantu abalimele bathola usizo kodwa ngaleso sikhathi ifuna abantu bayo. Ngamazwe ayikhalimelayo iSirayeli. Gqirha ndiyathanda into yobana usinabisele into yokuba yintoni mhlambe esinothi siyilindele ukuya phambili njengokuba ziphele izolo iintsuku ezine zesisivumelwano soxolo sethutyana. Ingaba mhlambe njengokuba ziphelile kuzawubuyelwa kwakhona emfazweni?
siyazi ukuthi kulezi ingxoxo ezibe khona eziphethwe yiQatar no Egypt kanye namazwe omhlaba amanye nomhlaba lana ukuthi ngathi kwengezwe ezinye ezimbini ngoba kunesithembiso sokuthi kunabanye abantu abazokhululwa yiHamas kanti neIsrael nayo iphinde ikhulule abanye abantu labo ababoshiweyo abakwase-Israel. Bese kubonayo okuzokwenzakala khona ngokuthi ngemva kokuthi abantu bakhululwe mhlawumbe kanti siyabona ukuthi iHamas ikhupha abantu kancane kancane lapho sesikhona ngibona ngathi sesiya nje kuyisibalo esamashumi ayisithupha ebantwini abakhushiweyo kanti siyazi ukuthi abantu abalapha ngokuphelele abangatholakaliyo abase-Israel kuphela ngamakhulu 230 nasishiyagalolunye kanti kunabanye abakwamanye amazwe nabo abalokhu bethunjiwe okusho khona lokho ukuthi iHamas ingabe baphethe laba bantu kwenzela ukuthi ibe nesandla esiphezulu kulezi ingxoxo mhlawumbe iyenza ukuthi iIsrael ikwazi ukuthi igobele umthetho ukuthi kuxoxiswane kodwa siyazi ngempela ukuthi iIsrael yona okusengqondweni yayo nalokho ukucabangayo ukuthi ayikwazi nje ukuvela idedele iHamas ngaphandle kokuthi iqiniseke ukuthi labo abahola iHamas bonke babulewe kumbe baboshiwe iqiniseke ukuthi ngeke kuphinde futhi kube neyinye nomunye umvukela ozofika bengawulindele ugcine ubulele abantu abafana nalabo ababuleweyo ukuthi kwabulawa ngosuku lodwa abantu abayinkulungwane namakhulu 200 kungekho sidingo salokho izadinga ngayo yonke indlela iIsrael ukuthi izivikele ngoba ukusala iHamas isaphile sasekhona isabusa kule ndawo yaseGaza kusho khona ukuthi iIsrael isengcopheni yokuphinda ihlaselwe nanini. Lilonke bayifuna nje ukuyisiphula nengcambu kube imbali ngayo iHamas. Gqirha njengenxalenye sivumelwano sibone kukhululwa abathinjwa iHamas noSirayeli. Ingaba mhlawumbe elo linyathelo elilungileyo ekupheliseni imfazwe? Lona linyathelo elilunge kakhulu nje uyazi ukuthi ngabe kwenzeka kahle mhlawumbe ngabe bonke lababoshiwe ikakhulukazi laba abathunjwayo abase-Israel uma kungakhululwa iHamas nje ukuthi mhlawumbe nayo ayixwayise kangakahle uma ingakhulula abantu bonke abathunjwayo ngosuku lomhla ka7 October abase-Israel nalabo abamanyazwe njengeMelika ingaba nesandla esiphezulu ekusekelweni ngamazwe omhlaba ngoba amazwe omhlaba azothi iIsrael ayisenaso isidingo sokuthi bihlasela ngoba isitholile abantu bayo kuzokwenza ukuthi iIsrael izithole isingaphansi kwencindezi enkulu kakhulu ukuthi iyekele ukuhlasela ngoba kuthiwa ayisenaso isizathu ikakhulukazi ngoba abantu abathunjiweyo sebekhululiwe. Umongameli waseMelika uJoe Biden uthe unethemba lokwandiswa kwesisivumelwano. Omnye ke angatsho ukuba hayi iMelika inegalelo kule mfazwe njengoko siye sabona into okubana ibixhasa ngezixhobo kwaSirayeli. Ingaba gqirha yintoni mhlawumbe indima yeMelika kule mfazwe bamephi bona njengoko siye sabona benikeza ngezixhobo khona pha eIsrael? Ukusukisela ekwakhiweni kumbe ekuvuselweni kweIsraeli kusuka lapha ngo1946 kuya ku1948 elaseMelika yilona elasekela ukuthi iIsrael iqale phansi yakhiwe izimpi zonke esezibe khona eze-Israel elaseMelika yilona ebelixhasa iIsrael kungakho namhlanje sibona iMelika lokhu iqhubeka isiza izwe isebenza kanye nezwe lase-Israel indima edlalwa izwe laseMelika yikusiza izwe lase-Israel nasezikhalini nakhona izobe ithi ayi impilo kufanele ukuthi iphele kodwa siyazi ukuthi okunye ayizukusho lokhu ngendlela eqiniseke kakhulu mhlawumbe ukuthi igcine ngabasizi ngezikhali ngoba iyazi njalo yasho naphambilini ukuthi izwe laseIsrael lincane kakhulu uma nje ingayekela ukuthi lisize omongameli baseMelika abaningi abadlulileyo bakwenza kwacaca ukususela kuTruman kwabasobala ukuthi uma bangekela nje ukuthi basize iIsrael ingavele ibhuqwe ibulawe ilamazwe ehleli phakathi kwa ngoba bonke labantu abamazwe ama-Arab PLO no Labour bonke labantu bangavele bayivukele nje bayichithize ukuphila kweIsrael kule ndawo kungoba isekwa iMelika kungakho iMelika ingeke nje ize iyeke ukweseka elase-Israel. Gqirha ngokwezoqoqosho linjani futhe lalemfazwe ehlabathini kwaye kuyichaphazele njani iAfrika kunye noMzantsi Afrika kuba siyaqonda njengoba noMzantsi Afrika sibabonile nosopolitiki beyikhalimela iIsrael besithi bona bahamba nePalestina ingaba mhlambe xa sizawujonga kwezoqoqosho sizawubona ntoni apha eMzantsi Afrika nalapha eAfrika iphela?
esizokubona kusenzakala kakhulukazi siyazi ukuthi bekunobudlelwano obuhle phakathi kwe-Israel ne-South Africa ukuthi bakhona ukusizana endaweni ezithile kwezezikhali mhlawumbe nokuqeqesha abantu laba kwezezimpi kanti namanzi kusho khona ukuthi lobo budlelwano buzathanda ukuthi buthinteke lokho kusizana kwehle kakhulu kanti siyabona futhi kunabantu iIsrael ikhomba khona ukuthi kunabantu esibathethe lapha kwelase Africa njengoMalawi kanti kukhona namanye amazwe esizwe ukuthi nafuna ukuhambisa abantu esizwa kuthiwa labo bantu bayosebenza emasimini njalo bazohola imali elingana nenkulungwane zamadola asemelika ukuze basize emazweni asekhaya so siyabona ukuthi kunamazwe alapha kwelase Africa akhomba ukuthi afuna ukuthi aqhubekise ubudlelwano bawo neIsrael kanti ke impilo ena siyabona ukuthi ikakhulukazi ihamba igcine ifika kuleyo ndawo lapho ethinta khona ezokholo kakhulu okusho khona ukuthi bakhona laba bakhola ukuthi iIsrael ngoba ngokweBhayibheli izwe likhethiwe likaNkuluNkulu bazoyisekela kanti kube khona labo abathi cha iIsrael ihlukumeza abasePalestine ama-Arabu and ngakho kunalokho ukuthi kunombuso wokhetho abafana neSouth Africa abazohlala njalo bephikisana nalokho kanti ke ngoba siyazi ukuthi izindaba zepolitiki ngiye ngasho phambilini ukuthi indlela amazwe athe abhekana nayo nendaba yeIsrael neHamas akuyona ejwayelekile ngoba sibone kuyindaba yeRussia nendaba yeUkraine sibone okokuqala nje iSouth Africa isima neRussia kanti iRussia iyona ehambe yahlasela iUkraine yathi yona ihlasela iUkraine ngoba iUkraine uma nje isiba nobudlelwano neNATO kusho ukuthi iRussia izobe ingaphephile kodwa siyabona namhlanje elase South Africa lizwakala lisekela iHamas kanti iHamas iyona ehambe yahlasela iIsrael okusho khona ukuthi kanti ke baphinde bathi bona cha kungoba iHamas ingaphansi kombuso obandlululo kanti iHamas ingelinye ilizwe nomunye umbuso loyo ohlukileyo kunowase-Israel kungekho sithi lolu daba lolungathi lugcwele ukupolitika phakathi nokukhetha nje kwabantu ukuthi bathanda ubani kabathanda ubani akuyona indlela nje eyokuthi impilo zabantu zibalekile ukuthi uma ukhona na ovumelekile ukuthi ahlasele abulala abantu kungekho isidingo salokho na njengoba sakubona kusenzeka eUkraine siyakubona namhlanje futhi kuyenzeka la kwelase-Israel kungakho sizothola ukuthi amazwe amaningi athanda ukuhlukana ngendlela abuka ngayo le ndaba njalo abaqhubeka bedlelana nayo neIsrael Gqirha Vusumuzi ngenene kuyabonakala into kubana imbali iyaziphinda njengoko sayibona iqhubeka lemfazwe phakathi kweRussia neUkraine phakathi kwenzame ezenziwayo ukuqubisana nalemfazwe ungathi mhlawumbe zeziphi mhlawumbe ezinye inzame ezinokuthi ziqiniswe zenziwe ukucenga ilizwe laseIsrael ukuba zibeke phansi intambo kuba uye watsho ngaphambili wena Gqirha Vusumuzi ukuba iIsrael iyabonakala into kubana ukuze ibe kanti iyaphumelela okanye iyavuma uba ungabikho mfazwe kuyonyanzeleka into kubana babulale abantu baseHamas zeziphi inzame obona ngathi mhlambe funeke zibe kanti ziyenziwa ukuze iIsrael ikwazi ukucengeka babeke phansi isixhobo siyazi ukuthi laphana ngo-90 kube khona ukuhlala phansi phakathi kwakhe yena lo njalo osengumongameli weIsrael uNetanyahu noArafat kwaxoxiswana kakhulu ngoba beyikhona impi ekade ihlala nje iphakathi kwayo iPalestine isase iPLO nayo iIsrael kwabukeka sengathi cha sokungathi kuzoba nokuthula asikhumbule ukuthi esikhathini eside kakhulu bekungathi ibingakabi khona impi efana nale esesibe nayo ngenxa yalezo ngxoxo ezaba khona engibona ngathi kuzothanda ukuthi kube nzima kakhulu kuyikuthi ukusuka khona lapha ekuqaleni lapho iIsrael izobona sengathi kwaba yinkinga vele ekuqaleni ukuthi ivume ukuthi kuxoxisane kuphiliswane kahle nabantu abasePalestine ngoba kusho ukuthi kufana nokuthi ufuya inyoka endlini esingavela ivuke kusasa ikuluma ukuthi lamazwe ancelelene khona kwenza ukuthi kungabi khona nokuthula ngoba bencelelene njalo nje kanti banendawo ezifanayo ezokholo okufuneke baye kuzo ndawonye akulula ukuthi laba bantu bahlale uma benenzondo phakathi kwabo bahlale bengalwanga kungadinga ngempela ukuthi kube khona mhlawumbe amazwe omhlaba iUnited Nations ukuthi ihlale phansi namacala amabili kube khona izivumelwano ezokuthi makuyiwa phambili bangadlelana ngalophu uhlobo njalo kubhekisiswe indaba yemingcwele nokuthi uma
kube khona ukuhlasela ngibuzo ngamanyathelo anjani azathathwa ngamazwe aphansi mhlawumbe nokuthi kufakwe amabutho awa United Nations kodwa siyazi ukuthi ngoba wona kawali akuzukusiza lutho kanti njalo kuyaziwa ukuthi iHamas ivele yona ingabantu abathanda impi laba abahlala nje bengathi abaqoqekile makungaliwanga bacishe bafaniswe no-ISIS lapho kunenkinga khona lapho ukuthi uzohlala phansi ngaluphi usobo nixoxisane nabantu abaziwayo ukuthi endaweni ezinjengabo Afghanistan nephezulu njalo benza ukuthi kuhlale kungenakho ukuthula kanti-ke nayo i-Israel ibisizibona ukuthi ayiphephile ngoba le akuyona inhlobo yabantu enokuthula okusho khona ukuthi ukuziphele lempi kungagcina khona kwenza ukuthi kwehlulile namazwe omhlaba ukuthi angenela iqedwe kodwa iqedwe ikulwa nje kube khona icala elishulwayo Kuyabonakala gqirha into yokubana ngenene kusekude ekungqinibeni kwaye ke mninzi mhlambe okanye indima efuneka be idlalwe yi-United Nations. Gqirha Vusumuzi Sibanda masibambe ngazibini ngexesha lakho sibambe ngazibini ngokuba uhlalutyele ababukeli. Ngiyabonga nami libe nosuku oluhle. Enkosi kakhulu gqirha. Lo ke mbukeli besithetha naye bingugqirha Vusumuzi Sibanda we-African Diaspora nobesichubela malunga nokuphela kweentsuku zokuba iHamas kunye neSirayeli zithi nqumama okwethutyana kwimfazwe eqhubeka pha eGaza. Kanti ke mbukeli siziqwela siziqongqotha ngalo hlobo ezale iyure kodwa ke mbukeli ngaphambi kokuba singene kwiyure yesibini masithi qhwi singene mbukeli kwisimo sezulu.